kwisihenge sethempeli kwamnyama emhlabeni amadwala aqhekeze avuleke washayika umhlaba. Glory to Jesus. Indalo yamhlonipha ofayo. Baningi bebekade belenga bafa kodwa kuzange kunyakaza umhlaba. Kodwa umhlaba ufa yena wanyakaza umhlaba wonke. Hallelujah. Glory to Jesus. Mawufunda iBhayibheli lapho yakho abaseKorinte chapter 5. Verse number 17 wakhona second ukhuluma ngokuthi ma umuntu ebuKristu kuyini bazalwane? 2 Corinthians chapter 5:17. If a man is in Christ, hallelujah, he or she uba isidalwa esinjani esisha. Amanye amazwi kwenzeka kuye a supernatural transformation. Khona uguquko ofanele lwenzeke empilweni zethu nakuleli phasika. Hallelujah. Yes, ikhona into ezokwenzeka. The devil is a liar. In the name of Jesus. Ufana uma kuzokwenza uguquko niyazi ukuthi kunalesi silwane okuthiwa caterpillar ngithi niyasazi bazalwane abanye bathi asisazi. Praise the Lord. Now lesi silwanyana sihamba sishintshe babiza ngokuthi metamorphosis. Hallelujah. Uma ngabe siya ngokuya siguquka siphuma icaterpillar sigcina sibe i-butterfly. Ungabusabona ukuthi bekuyilesi silwane. Impilo yethu yakomoya kufanele ishintshe kanjalo. Glory to Jesus. As abantwana bakaNkulunkulu. Now ke kule ndaba yethu ke sifunda la. Isivezela ke number 2 uJesu ethwele ini isiphambano shoneni makholwa. Ethwele ini uJesu isiphambano. Lithi ke iBhayibheli kwakulotshiwe ukuthi uJesu waseNazaretha inkosi yabaJuda. uPilato lolo bayo. Glory to Jesus. Ngamanye amazwi uJesu esebethelwe kodwa akavelanga nje uJesu wayobethelwa. Ora before abethelwe wedlula ebuhlungwini ongakaze buzwe umuntu. Wathwala the cross. Ukusithwala isiphambano lesi wayazi ukuthi uzobethelwa ngokusheshsha.
Hallelujah. Most of the time, ithina esikholwayo abaningi bayasigaxa ini afake necklace enani. Mhlawumbe abanye isiphambano basibeke ngaphandle kwendlu yesonto. Hallelujah. Abanye isiphambano bathi mase eshonile wasekhaya bamenzela isiphambano basifake. Mhlawumbe omunye washona engakholwa. Kodwa mayisethule bamcabangela isiphambano. Kanti asisho lutho musuthule. Glory to Jesus. Ngamanye amazwi bamtshela ukuthi njengoba ulele mfoka baba omama indaba yakho kwafanele ilungise esiphambanweni. Lala khona ukulala kodwa sikushumayeza noma usuthule. Ukuthi indaba kanti ilunga kuphi esiphambanweni. Hallelujah. Wasithwala uJesu. Isiphambano besisho ihlazo. Hallelujah. Amen. Sishoni bazalwane kubo ihlazo. Hayi njengamanje sisithatha kube ngathi simele ukholo. But from the beginning isiphambano besimele ihlazo. Bonke ababenze kabi kwafanele bayolenga. Babonwe izwe lonke. Isiphambano besisho kwehliswa isithunzi sakho. Ubonwe yibo bonke abantu ukuthi wena umubi kangakanani. That is why babekhweswa esiphambanweni. Babonwa abantu bonke. Okusho ukuthi uJesu njengoba wayesesiphambanweni wayebonwa abantu bonke ukuthi ihlazo lakhe lingakanani. Mubi kangakanani. Glory to Jesus. Hallelujah. Now bithe iBhayibheli ubebethelwe phakathi kwezelelesi ezimbili. Esinye ngapha nesinye ngapha. Bese lithi wabethelwa phakathi nendawo. Hallelujah. Ubuhlungu bokufa esiphambanweni abufani nomuntu ovele qhamuka umuntu amhlabe ngenhlanhla sho. Ngeke kufana. Mawushaya ngenhlanhla ufa same time. Mangishaye kahle. Kodwa isiphambano sikwenza ubuhlungu. Ipain ngathi ezwa uJesu bazalwane. Impikili singena esandleni. Singena enyaweni. Glory to God. Wakufa okubuhlungu ngenxa yethu. Sasifanele ukufa kodwa kwafa yena. Ukuze thina sizobona ukuthula phakathi kwethu noNkulunkulu. Umuntu akasafike kuJesu akanakho ukuthula. Hallelujah. Until umuntu afike kuJesu uba nokuthula emoyeni. Kulala iphasika ungangeni la unembe emoyeni ubuyele ekhaya unembe emoyeni. Akube khona ukuthula. In the name of Jesus. Hallelujah. Glory to God. Wafa uJesu phakathi kwezelelesi.
crucifixion uJesu afa ngayo yadida ama Greek yadida ama Roma. That is why iBhayibheli ibhala lapha ku 1 Corinthians chapter 1 verse 18 lithi izwi lesi